waseNazaretha. Phakanyiswa, khazimuliswa, Yeshua, Yeshua, phakanyiswa, khazimuliswa, khazimuliswa, Yeshua, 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 Yeshua. Be lifted high and be glorified. Yeshua, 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 Yeshua. Angayoni bazalwane. Kuthiwe angibingelele. Hayi, qhubeka. Yazi bazalwane, kunalamaculo mfundisi othi mawulizwa uyicabange wena. Yiwa uvuke uphikelele, ngoba ezulwini basilindile. Cha, ngixolele, ngixolele phela. Kuyasho ukuthi, kuyasho nobazalwane, kuyasho ukuthi ngumculo, kuyasho ukuthi ngundini? Artist. Ehe, kufanele yabo nje mangithi I surrender all to you with everything I need to you, withholding nothing, I give myself away so you can use me. Hayi. Hayi, hayi, bazalwane. Hallelujah. Okay, mfundisi wami, ake ngayoni letho. Ngoba sephasikeni, ake ngithi eyimfishane kodwa lento yami bazalwane. Intambo yami. Mhlambe ake ngibe nami iphasika bazalwane. Kunalo mhlabeleli lo othi. Amen bazalwane. Igama ngusibonelo kwakaDlamini, ekhaya kula kwaMashu kwa-Eni. Nginamakhaya ke bazalwane. Yazi siyawafihla amakhaya bese singala. Kunalamakhaya la kuthiwa isebhamshela. Mawuqeda ukudlula nje uthongathi. Kunendawo lapho kuthiwa isebhamshela. Amakhaya ami lawo. Ngiyajabula ke bazalwane ukuba phakathi kwenu. Ngiyajabula ukuthola, ngeke ngithi isimemo ke bazalwane, endlini kaNkuluNkulu angisona isihambi. Awu Nkosi. Kodwa ke njengoba ngilana kusho ukuthi ubaba uMsomo ukhokha kahle. Ngoba kwenzeka nje bazalwane coincident ukuthi cha, njengoba khulunywe ngoMastand, angazi ke mina ngoba noMastand sine partnership esinayo. Kusho ukuthi ke mina ngoba yini ke baba uMsomi, ngiyozwa ngawe ukuthi mina ngiyini. Partnership. Kodwa ke phela ekugcineni verse uMastende njengoba uMastende uMastende nakumina. Nofowethu lapha noPe nje bazalwane, kunalomhlabeleli njalo manguzwa ngiyacabanga iphasika. Baba, nazi kunimfana. Nakumlilo yiphi imvana yokwenzu hlatshelo? Baba ungangipha ama streets nazikuni hana nakumilo yiphi imvana yokwenzu hlatshelo. Oh, thina simelukufa kepha uJesu, kepha uJesu wasifela, yena waba, yena waba yimvana Mhlaba sikho lapha. Hallelujah. Wena wazibaniyela ngedodana yakhe izelwe iyodwa ukuba kube yilowo nalowo okholwa yiyo angaphuphi kodwa abe nokuphila okuphakade. Baba ukuba wena ukho ngabe sikho lapha crossroads. Wena waze wanikela ngedodana yakhe izelwe iyodwa ukuba kube yilowo nalowo okholwa yiyo angaphuphi kodwa abe nokuphila ukuphakade. Thina simelukufa ebuJesu, ebuJesu wasifela, Awufake itende, awuyivali, awuyivali ngobazalwane. Ngeke ngaculi iculo likamkhaya wami, sonitsakela nje ngebhamshela. By the way bazalwane, ngicela ukuyisho lento iyavathi le icula kuyona iqala I was 13 years. Angazi into enza ngisho njalo wengane zami, lokho eniyikona lapha emuva nathi saqala kukona, simile ngesibangaka lana. uNkulunkulu namanje safuna usuku nosuku ini ama blessings, usuku nosuku futhi sahambe senjani siphehlela sithi. So ithi ke lento bazalwane, empilweni kubalekile ube njani be focused. Usulifakile baba bathi bazalwane ukugijima kancane. Ngeke ngicule bazalwane hlezi phansi then ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Sumisa ngisho umastende ke mina ngidlali bazalwane. Unamahloni Nkosi. Eh kuna le lithi basuka baye zeni basuka baye zeni. Hayi basuka ya basuka Bazalwane, sengihlala phansi, sengihlala phansi. Kunalobhuti lo wayethi engabe mhla ebizwa amagama abangcwele elami liyoba khona la ngiyazithoba Jehova uzungibhale nami kule ncwadi yakhe ngcwele kule ncwadi yakhe ngcwele. Mfundisi wami, nginobufakazi. Kwakufunakala lelo zwi kwi-Avante. Ngafike eSebu Theatre sasu 384 ngu number 18. Nkosi. Hayi. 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 Hayi uJesu wenze njani bazalwane? Wabangena. Wabaqwaqwada. Ngayithathelwa nje ngedwa. Ngayongena. Siyapheka ke bazalwane. Kuno enizokuzwa nje kungekudala. Sasa mfundisi phela ngiyanibhaza kahle hle. Sasa sobe sile Port Shepstone kunalo festival ekuthiwa uvukile. Wabona nje iBlackberry yeAvante nansi. Bathi abanye nguye lo bone angazi ke bazalwane. Mawujahile. Sengihlala nje phansi bazalwane kuwumusa nothando lukaNkulunkulu ukuthi sibe lapha kwekhaya. Ngihambe kakhulu bazalwane amabandla. Alikho ibandla engiyaye ngihloniphe njengebandla othi mawuzobuka wena ngamehlo enyama ulibone linjani lidelelekile, ngoba indawo uNkulunkulu enjani ekhona. Hayi bazalwane amabandla ngihambe kakhulu, ngihambe kakhulu. Oh, OKCC. Amen. OOCC. Amen. Hayo phakathi kwelikamkwena le. Bathi uNkulunkulu ke mkhulu bazalwane, mfundisi Msomi, ayikho into engijabulela nje ukuthi mfowethu ekwazaneni kwethu. Day 1 mfundisi, day 1. Ngiyakholwa mina ngumntwana kaNkulunkulu, kusho ubani nomndayi. So ithi leyo nto sihleli kamnandi futhi insizwe edlekayo le. Ngijabulile mfundisi mawuthi la ngaphambili kubalekile webazalwane because ezinye zezinto ungavuthi ngaphandle kanti ngaphakathi unjani awuvuthi. Because mangizovutha la phambili ngifuna abazalwane bangibone. Ngaze ngathi mina kwelinye ibandla. Ayi engathi sinabantu abahamba iholy walk. Lento kade uyisho mfundisi. Yabo no bazalwane. uNkulunkulu uthe masize ebukhoneni bakhe asize siyithina. Yena konke uzokwenza njani? Sengihlala ke phansi. Bosisi bami, kuyokusiza ukuthi uma uye enkonzweni ungabuswa ilento ethi uyofuna umyeni. Hey. Uyofuna yini? Umyeni. Ngoba uzomfuna la kanti owakho ukephi? Ngicela ukuhlala phansi bazalwane, ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyazi ke. Yeah. Mfundisi. Ngiyabazi o keyboard player mekwathiwa nje kusukuma. Kuphambana amakhona kangaka futhi no. Sisonke. Yeah. Sisonke. Ngiyabonga bazalwane. Awu madoda. Hey.